alikho futhi igama elibekwe ebantwini abosindiswa ngalo. Haleluya. 1 Timothy chapter 2 u-3 kubamele bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso ngoba liza negama. 1 John chapter 5 verse 12 baba makabonga uNkulunkulu onendodana unokuphila ongenandodana ngoba unokuphila ngoba enhlizweni yakho usihlambululile. Alibonga ivangeli uye wayivula inhliziyo wangena uJesu wathi uJeremiah inhliziyo yimbi futhi ngumkhohlisi kunakho konke athi ubani ongayazi. Chapter 17 alibonga igama verse 9 ayibonga inkosi yezulu ayibonga inkosi yekazimulo bathi uniphilisile nina enganifile. Haleluya. Ngenxa yayiphambeko uyabona ibandla likaKristu sihamba nabantu kanti bafile. Haleluya. Bafana namathambo athi uEzekiel wangidlulisa eduze kwesigodi athi sasigwela amathambo uthi bheka yomile kakhulu kodwa lama ngezizwe lathi indodana yomuntu ungaprofeta kula mathambo athi bheka yomile kakhulu. Alibonga igama amathambo omile abantu abafe bephila. Glory to Jesus. Haleluya. Wasekolose 3 oh manda sika oh la masiana. Hallelujah. Oh mayina kesaye. Glory to the Son of the living God. Colossians 3 verse 1 to 4 sinenge ngaye ekuseni egameni lenkosi. Funda ntombi. Hallelujah. Hallelujah. Verse 1. Hey, Ngakho wemamkhezi umenje ntombi baphakathi ngoba sengindoda endala la ngihlaba ngumntana kaNkulunkulu. La ngihlaba 1976 October 26 ivangeli 48 years now if I'm not mistaken it's 49 kwakungolwesine at 10 o'clock ekuseni engasilahla kuba sala asiwa ngoba ushiye uzobuya iqosha uhlezi unebhodlelana ulishiye lapha uzobuya iqosha alibonga ivangeli kalahla thula hlangane neba. Haleluya. Thula bese bangeni ngoba ngangithwelezo hey uma usemhlabeni uhamba nako konke kodwa kuyasihlahwa. Alibonga igama. Haleluya. Ulahle inhliziyo embi. Bonga ivangeli. Haleluya. Yakholwa nje unenhliziyo embi. Kholwa njani le? Glory to the Son of the living God. Ukholwa kanjani kunabantu ongabathandi? Ukholwa kanjani kunabantu ongabaphiwe? Ukholwa kanjani kunabantu abafavorishayo bishop? Uthi laba ngoba noko banezinto. Glory to the Son of the living God. Ma Grace ngiyabonga ukuthi nje njalo mangifikile la ekhaya ufike ngamukeleke. Haleluya. Ngibonga leli khaya. Haleluya. Ngibonga leli khaya. Suka kude nalo etabenza se-UPI emgungundlovu. Safunda ke lo 365 days a year thina. Ayi 12 days a year. Kudlalwa ngawe lapha kwasuke theology ngapha 50 modules zokuthi awufunde mntanami awufunde ngani yami awufunde wena lalela mamkhizi madoda ngakho yabona mampishop ungakho uye ozale ukuze wesezala ukanti wazala ungalokho wazala ngokuba wazala kodwa yagcwala iministry. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Uthi ngakho mamkhize ungifundele mntanami sifuna ukuzwa ukuthi kwenzekeni la bishop ngoba ungeza umuntu athi ngakho ukhona into eyenzekile. Glory to Jesus. Ukunaka kwaphezulu. Hey madoda. Imali. Kusho ukuthi manje mkhulu njoba i-heading ithi ngizonyanga nje kancane. Ukunaka okwaphezulu. Akusho ukuthi
lo mfana wayezibona izinto kukhona abantu ababekade benaka izinto zaphansi kodwa wasevela yena nezinto zaphezulu right ngoba ukhuluma ngezinto zaphansi abesekhuluma ngezaphezulu manje ke uma sizohamba nevesi sizomuza ukuthi umfana waseThasu indodana kaKhishe umzukulwana kaBenjamin owafunda ngaphansi kwesikole sikaprofesa uGamaliel eJerusalem kwakwenzeke kanjani azathi ngakho azaphenduke waphendulwa ungakho eyaDamaseko ehlasela amakholo ivangeli akabonga uNkulunkulu wavela ungakho lakheka ibandla wathi mina ngumpostoli kaJesu Kristu ngentando kaBaba uNkulunkulu kuba baseKholose alibonga igama lomntanawo Ngakho uma navuswa kanye noKristu emadoda kanti sasifile baba phakathi kanti wezwide ngakho kanti thina sasifile uthi kwabase verse 2 uniphilisile nina enanifile ngenxa yama iniquities nama transgressions asusa ekuthaneni kwiZaya 59 athi isandla sakhe asinzima ukuba singesinye asifinyezi ukuba singasindisi nendlebe yakhe ayinzima ukubingezwe ngoba ususa ukwadwa ufaka ungakho ngoba wenzela ukuthi izinto zaphansi zilungiswe phezulu glory to Jesus ngakho uma navuswa kanye noKristu ukhuluma nabani ukhuluma nalamakholwa aseKholose la Kolose kwakuneyintwana ezazenzeka thula kuhlangane nebandla amen ngicabanga kakhulu mfana wami ngicabanga kakhulu uDa ngicabanga ngakho wena senjani glory to Jesus sambe nawe cela sambe nawe buya mntwana ngicabanga kakhulu uJayive ngicabanga ngakho uma navuswa kanye noKristu yabazalwane okusho ukuthi awuvuki ungalalanga abonge ivangeli kusho ukuthi zwide la uPaul ubona ibandla elilele manje ubuka ibandla elinesithombe sabantu ababhizi kakhulu nezinto zasezantsi kanti ufuna ukususa laba bantu ezantsi abasephezulu ngoba begcinela abafile abanaso isabelo nabaphilayo glory to Jesus alibonga igama ngakho uma navuswa kanye noKristu navuswa funana kwaphezulu nivuswa nabani kanye noKristu uKristu ubani umlamleli phakathi komuntu nobaba uNkulunkulu. 1 Timothy chapter 2 verse 5 athi munye uNkulunkulu munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu. Yingakho ethu Paul safuswa kanye noKristu. Glory to Jesus. Funa mntana fulana kwaphezulu madoda lapha khona uKristu. Glory to Jesus. Ehlezi ngakwasokunene sikaNkulunkulu. Hlala mntana zwide nginenkinga abantu abahleli phansi abakhothama phansi beguqela into zaphansi babhiza abantu bakhothama uthi kuye emngcwabeni bebegijima bemathuneni abo hayi ngizocelela ukhathazile ingane zathi ziyangishaya ukhuluma ethuneni ubhizi nento zaphansi sibhizi nento athi uPaul thina esikakhulumi ngezinto ezibonwayo ngoba ezesikhashana sibhizi thina nezinto zaphezulu abantu babhizi bawukhala ngotholakele ababashayayo nengane zikakhathazile ezimshayayo zishaya imali yempesheni kodwa uthi uPaul ngakho uma navuswa kanye madoda baphakathi kanti khona ukuvuswa noKristu. Ubani uKristu? Ulibo lwabakholwayo.
inkosi yenkazimulo. Umpristi omkhulu lowo odabula amazulu, Hebrews 4:14, alibongwe igama. Uyindlela neqiniso nokuphila, ingakho sivuswa kanye naye. John 14:6, alibongwe igama. Uyisikwa sokuphila. John 6:35, alibongwe ivangeli. Ukuvuka nokuphila. John 11:25, alibongwe igama. Ungumpristi omkhulu odabula amazulu, Hebrews 4:14, alibongwe igama. Ukukhanya kwempilo. John chapter 8 verse 12b, alibongwe igama. Ungumvini okuyiwona wona. John chapter 15 verse 1, awungumali samuhle uJesu wethu bathandekayo. John chapter 10 uverse 11, uJohn chapter 10 uverse 10, athi umalusi wezimvu, ungumnikazi wesango. Zonke zothi zingene zothola indlelo ngoba zivuswa kanye noKristu. Glory to Jesus. Kuba mntanami, kuba mntanami. Verse 2, nakano kwaphezulu ninganako kusemhlabeni. Please abantu bosiya. uNkulunkulu kaSibani ba. uNkulunkulu kaMasango. Shembe. Mpostoli. Glory to Jesus. Hey madoda. Nimsebenzi. Baphakathi. Glory to Jesus. Ngiyadabuka. Sibuka abantu benza izinto eziphambene ngoba yonke imibhalo iphefumulelwe ubaba uNkulunkulu. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Iyizwi futhi likababa uNkulunkulu. 1 Corinthians 1:18. Bamalibongwe igama. Romans 1:16. Lingamandla. Awuqhubeke le ndawo momkhisi. Ethi nakani uhlezi kuphi uKristu? Awufunde. Funda ngezwe eliphezulu. Ungadlali la. Funda mphithi, funda. Ngakho nabuswa kanye noKristu. Madoda. Fundana kwaphezulu. Lapha khona uKristu. Imake. Ngathola babuphakathi. Uma ke sesifunile okwaphezulu, yilapho uKristu akekho kwezintweni ezinto zethu zaphansi. uKristu akahlali kwabalele. Alibongwe igama. Azathi umuntu mayezongena lathi ngoposa edalweni zakaphakathi, idalo zakaphakathi ngoba senze njani ngoba basusiwe phansi. Uthi abanamba basoma, abaswele, abasome abekho phansi. Manje wafuna izinto wena zaphezulu wazifuna phansi. Awazi yini ukuthi uKristu ulungisa izinto zaphansi ngezinto zaphezulu? Glory to Jesus. Funda mntanami. Fundana kwaphezulu lapha khona uKristu. Hey madoda. Ehlezi ngabahlezi nesikaNkulunkulu. Hey uhlezi. Kukhona ukulala. Kukhona ukuhlala. Zwede. Alibonge ivangeli. Hallelujah. Ayibonge inkosi yenkazimulo. Lapho uKristu kusho iBhayibheli ehlezi khona ngakwesokunene kaNkulunkulu. Yingako ethi uKristu obone mina. My God, glory to Jesus. Yingako ethi uKristu obone mina, ubone bani? Ubaba. Ukhuluma noThomas, uThomas uthi siyayazi kanjani indlela? Uthi inkosi, uthi awazini ithi indlela? Mina ngiyindlela. Mina. Ukhomba yena. Ngoba uyena indlela. Chamber is not the way bakwethu. Cha, uyazufa futhi engakazabantu. Cha, uyoze impela ubhubha umhlaba. Munye nje indlela. Futhi uye wafela bonke. Futhi uye okwazi ukuthi abe umxhumanisi wethu, uye omlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu. uJesu Kristu, 1 John chapter 5 uverse 12 uthi onaye indodana unokuphila. Alibongwe igama. Athi u1 John 3:1 athi yena uthi bhekani uthando olungaka asinike lona ubaba, wasibiza ukuthi siyabantwana bakaNkulunkulu. Azathi umbhali enzansi, yebo siyini ngoba sihleli ngakwesokunene.
Glory to Jesus. Sikababa uNkulunkulu. Yehla ndodakazi. Nakana kwaphezulu ninganako kusemhlabeni ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu uNkulunkulu. Alibonge igama ngokuba nafa. Oh baphakathi ukufa kunjani lokho? Safa thina ey'ntweni zezwe. Safa emikhubeni yethu. Safa emanyaleni. Ukufa kwethu emanyaleni uthe ugogo izoleyala abantwana. Wathi uma usuyongena emanzini amaningi uyofa uyavuka noKristu. Uyolahla imkhuba yakho emdala. Ngoba uma ungena nayo ngeke kuze kulunge. Alibonge inkosi yenkazimulo. Ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihlwe noba uNkulunkulu. Belibona ibhokisi likaMetshisi. Libobhozi loMetshisi omkhulu. Lo mkhulu othwele lokukhwizwa kuyena. Baba uNkulunkulu lo. Okay. Lo thwele izinto uKristu. Izinto ithina. Uma sivalwa kuthiwa ukuphila kwethu sekufihlwe kufihlile. Ngoba safa safihlwa awuziboni izinto uzibona ngoba ususebenzisa yingako iplanethi asifihlakala izinto ukuze kugcwaliseke inkonzo yokuthi thina safa noKristu ukuphila kwethu kufihlwe akufihliwe ukuphila kwethu noNkulunkulu kuKristu ngani ngoba uKristu uyo indlela uNkulunkulu siya ngoKristu alibonge igama yingako ke umbhali ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu ikuphi kona lokuphila philo phakathi izowe increase yahlapha untakazi Nxa ebonakalisa uKristu ongukuphila kwethu khona ke nani niyabonakaliswa kanye naye ebukhazimuleni. awuphinde leli verse lesine lokugcina kule ntshumayelo yami Nxa ebonakalisa wangena ke manje unqa uyabona ke manje babuzwide njengoba umbhali esezofaka unqa usengenele ekuthananeni uzoveza iqiniso lokuthi khona okuzokwenzeka ngasemuva yasho njalo indoda ethi khona okuzokwenzeka walinda umuntu uzokwenzeka kwangenzeka bonke igama hayi khona uzokwenzeka impela qinisweni khona uzokwenza impela hawu noma umkhizo thayi isaphe kwakhe yini wathi khona uzokwenza impela thula bese bandleni khona uzokwenza thula ngempela hayi khona uzokwenza impela ngathi uthe ukhona uzothini ukudlala ngabantu qamba hayi wesaphe uke umngakho mamkhisi wento ngapha kwaqwa manje isabani ukhona uzothini kufanele kwenze ngedololo funda mntana nami verse 6 no Nxa ebonakalisa uKristu ongukuphila kwethu khona ke nani. Hallelujah. Funda mntana funda sihlalo Nxa ebonakalisa uKristu ongukuphila kwethu khona ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ebukhazimuleni. sesibona ke manje i-second coming sesibuka i-second coming
esezobonakaliswa ebandleni lakhe. Akazi uzobonakaliswa sanctified by grace. Uzobonakaliswa ebandleni ngoba abantu bathi uyeze masonto. Hayi uKristu akuyena wamasonto. Mambishop owebandla. Uma ufunda incwadi yezenzo 2:42 babe seJerusalema abapostoli beyibandla bekhuleka behlephulelana isikwa alibonga ivangeli. No 16:18 kuMathewu uthi phezu kwaleli dwala yakulakha ibandla lami. Izenzo 7:38 izenzo 20:28 siqapheleni nina nomhlambi enibekwe kuwo umoya ongcwele ukuba niweluse alibonga igama. Kwenzelwani ukuthi uma uKristu okuphila kwethu ebonakaliswa sifane naye. Haleluya. Ungathi uzokwenza impela ukuthi ngenzeki. Ngizokwenza impela. Hayi ngathi uzokwenza impela. Hayibo. Babona impela kwakhe. Wathi alibonga igama. Mhlawumbe mntanami awutholi umsebenzi. Mhlawumbe mntanami usudlale izinyanga. Badlala abathandazi. Alibonga igama. Ikholwa mkhulu ikholwa ngokukhuleka. Glory to Jesus. Uma nje uhlala emkhulekweni ufasta. Alibonga igama. Ifasting nje iyakuyisa ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu. Ukukhuleka. 1 Thessalonians 5:17. Khulekani ningaphezi. Ephesians 6:18 khulekani ningaphezi. Philippians 4:6 ukhuleka ukunxusa ukubonga alibonga igama. Colossians 4:2 nikhulekela ukuthi uKristu ma ebonakaliswa okuphila kwenu nifane naye ekhazimulweni. Mayibonga inkosi. Siyibandla likaKristu alibonga igama. uJesu ma ebonakaliswa sothini sofana naye. Phela ulimo lwabakholwayo. Ulimo lwabakholwayo. Ngonyama umndeni wakwaJuda. Namhlanje mkhulu ngiyabonga kakhulu angizoba mude. Ngiyabonga baba uphakathi. Ingathi uKristu anganisiza abantu abami. Sife sivuswe noKristu. Ngoba uthi ngakho kodwa kanti ukuze ukuba nga alibonga igama. Usuhambe kubathandazi. Akwenzeki lutho. Usuhambe wangena nasolwandle lwaseTiberia mkhulu wahlala ngasemuva emkhunjini ngoba uJesu kwangena umuntu ohlala eFrancity. Alibonga igama. Wehlala ngasemuva kodwa ababehlezi ngaphambili baqala ukuza kuye bathi mfundisa ukhathali noma sibhubha na malibonga igama. Bathi vuka usindise. Wathi nina nokholo okuncane ningabazelani. Wavuka wawuthulisa umsindo. Wathulisa ulwandle, wathulisa amandla omoya ngoba nasebandleni siyavuka izimpi kodwa noma zivuka izimpi uma uKristu okuphila kwethu ebonakaliswa siyofana naye enkazimulweni. Inkosi inibusise manje naphakade. Amen. Libongwe abantu. Libongwe